entendeni bakhona banjalo. Esizobanikeza nje lempendulo uJesu ayishoyo la yokuthi ayingoba kukhona isono senzile. Ayingoba kukhona abazali bakho mhlawumbe into abayenza. Ngoba kwesinye isikhathi mhlawumbe uthi mawuye kwesinye indawo uyobuza ukuthi kwenze njani ukuze benje empilweni yami. Bathi abanye bathi kungenxa yokuthi umkhulu wakho wenza kanje. Bathi abanye kungenxa yokuthi usubani wenza kanje. Kodwa nayo impendulo kaJesu yahlukile ngaleso simo obhekene naso. Hallelujah. Impendulo engafani nempendulo engakhishwa izangoma. Impendulo engafani nempendulo engakhishwa mhlawumbe zinyanga ezinye. Lithi iBhayibheli uJesu wathi no,